Ladies and gentlemen, welcome to Rising Star Unscripted. Igama lami nguCola Nkosi Wazu Lesibongo all the way from KwaNongoma. Please make sure that you like this video, you comment, you subscribe because kusazoba mnandi. Bafethu unqaba ukuthi ngifuna ukuyobona umzukulu wakhe yebo. So buka manje buka abaleke mbuke. Hayi ngicela nimbuke njani? Yes, ngicela nimbuke ya. So ngiyamcela la ngisicela sobona umzukulu wakhe yebo lo. Uyangitshela ukuthi ufuna sombona bekuphela inyanga. Kithi inyanga kanjani ngoba phela futhi imoto ikhona. Athi anginamali, kithi mina ikhona imali nje nginayo asambeni. Sicela ukuhamba ngobona umzukulu baba. Hamba phela ingane yakho hamba uyibona. Ngicela ukuhamba ngemoto yakho. Hayi hamba wena uyobona insizwa zihamba ziyobona ingane zazo. Sicela ukuyobona ngemoto yakho. Hamba yami imoto angifuni nemoto yami. Wena thatha wena hamba uyobona umzukulu. Indaba abanye bahambisa abanye abadayikayo uyabahambisa ngemoto kodwa mina angikwazi ukuhamba emoto yakho le ngigibele. Unginika imali yokugibela mina angikwazi ngihambise manje phela. Ngicela ukuyobona ingane yami ade ngibophile lo muntu lo. Wangibopha sekunesikhathi singanani ngayibona ingane yami bafethu. Ngicela ukuyobona ingane yami. Domestic violence. Ngicela ukuyobona ingane yami. Domestic violence. Wathwala ngoma wena hayi ukuthi wathwala ngoma wena. Inomali umthuku. Uzotrenda manje. Usisenze umuntu ongazi wazi kahle. Lalela lempatha lena izenza umuntu ongathi akazi. Yabanga umuntu ubizwa ngempatha. Ngiphatha ngoba vele uyiphatha. Ngabelani usambe sobona ingane. Uzukulu wakho. Uzukulu wakho. Kuyemithizwa ngazale wena. Wena funa kuyangisiza njengomzali. Ngidepende kuwena ngoba ubaba uyiphi iphathi ozoyidlala njengobaba baba. Uyinsizwa. Ngicela nilalele wena. Iphi iphathi afuna ukuyidlala njengobaba yena. Ingane yakho ngiyakondlela. Ungodlela ngiyakondlela usomdli awukwazi ukondla ingane zakho. Awuthandi wena umzukulu wena ngondla ingane zakho. Into efana kuyenze vele wena angalimi emhlabeni uzele ukuthi ufuna ukubuka ukuthi stupid. Uthanda imali kuphela lo. Ngondle wena ingane zakho. Ufuna ukungondle. Ufuna ukungondle kanti wena umdala kangaka uno-34 years. Ngisho ngaguga ngiyabe na 50 time lami. Ingane zakho awuyilahli. Ishilwane masesizwana. Hayi ukhuluma sona isilwane wena isilwane. Shuthi ukhuluma ngezilwane umbukeni ukhuluma ngezilwane. Shuthi kuyasho ukuthi uyinyoka umade wayingitshela ukuthi inyoka le. Inyoka lena bafethu. Uyinyoka lo muntu mfethu. Hayi uzotrenda vele. Uma ngifaka manje. Ungabelani ngobona umzukulu wakho. Umzukulu wakho ngiyamletha mina emhlabeni ngifuna ukubona ingane yami ngemoto yakho asambeni nawe. Siyaphi indawo ngibele ingane yakho wena uyinsizwa. Angifuni ngicela ungihambisa wena. Ngicela ungihambisa wena baba wakho. Ingane yakho kadila ungayiboni. Ade ngayiboni ke bezothola isikhathi sokuyibona ngibhizi. Ihlala la ukhona. Ibhizi ngiyadayisa ithambo ngizama ukuthi survive ngoba ufuna ukuthi ngiyosebenza. Angifuni mina ngidide indaba unganginiki imali ukuthi ngiyolungisa into zami. Ya bukani le question. Indaba unganginiki imali yolungisa into zami. Ungabe uzotrenda ngempela. Indaba ungayilungisa into zami. Ufuna ukulungisa into zami license. Nginika imali yolungisa. Ufuna ukungiphelezela ngiyolungisa into zami lapha. Ngiyayidla imali. Ngiyidla kanjani ungishizilisa kanjani? Ngoba ngishizila kanje sengayithi imali. Ngiyashizilisa wena. Ngishizilisa wena. Ufuna ngishizile lo. Udla imali wena uma uhamba wena. Manje ufuna ukuhamba nawe ufuna ungene sengikhokhela bakubone awubonakali uyawu. Sengikhokhela lapha. Uza ikhanyeni ngoba awubonakali ozendikhanyeni. Abafuni aba nawe ukhokhela abafone ozakhilungu uyayidla imali manje uthumile ithamba hamba onduza ukuthi awubuyeli kumina ubaba sengiqedile uyayidla imali manje ngifuna ukuhambisa ngihambe nawe sengikukhokhele kulunga into zakho lethona. Hayi indaba ungazange wesivili wangibopha indaba engafikanga wesivili angifikanga ngoba ngazi wawubushwe yimina for domestic violence. For domestic violence, if domestic violence ngoba wanginika imali ngicela imali. Ngacela imali yamakhokho wanginika cha ukuthi domestic violence. Sambamba bukade qamba banga. Ngangithuka ke ngoba ngathi wathwala ngomawe. Nathwala ngomawe nomali umthuku. Nathwala ngabafazi njalo nomali umthuku. Nabathwala ngabafazi labo. Benomali umthuku ngiyawatshela umphakathi. Na ugcwele lababa ngibona. Wathwala ngabafazi nina nomali umthuku. Nabu indaba wathula manje. Bambani ke mfana nami iqiniso bafethu sisebenza ngeqiniso thina sidlali lo uzotsheka manje time wami manje uNkulunkulu uthe baba khuluma
Ngizokhuluma ke manje bukusethula. Lalela mina ke manje kuyasho ukuthi mina ezotrendisa lo mjidi. Ngifuna vele ukunyoka awubona kanjalo. Izolo usethule manje ade khuluma. What happened? Why you go silent, my bro? Why you go silent now? He's gonna trend, boy. You're trending. Today I want us to talk about a video of a young guy who was disrespecting work. This guy was telling his father ukuthi mina thatha imondo yakhe ahambe nayo ubuyobona umntana wakhe, because yena lo baba lona uthanda kakhulu abantwana bakubo ndeni yena. Let's first talk about ukuthi ukuze umzali ebonakale kuwena as umuntu ongakuthandi kakhulu kusukudalwa yini. Kuyenzeka ke izimo sifane, kuyenzeka kube nomzali vele usikhe. But at this point, I think umfowethu, the reason why I feel ngazuthi ubaba wakhe akamthandi compared to ama-siblings wakhe is because I think the first thing, he's carrying a pride. Umjida uyazazisa kakhulu. Like from watching a video, ngathi ilo muntu lona ongatshelwa, ngathi lo muntu lo ufuna gcine lakhe all the time. Secondly, it counts umzali ukuthi wena yourself usiphethe kanjani, ufunani ngempilo yakho, depending ukuthi umzali wakho umuntu onjani. Lokho kuyamenza umzali ubone ngazuthi akakuthandi or uyasidisensa kuwena or ekwenzeleni izinto eziningi. So kwesinye isikhathi indlela owenza ngayo siyayisibone emafamilies amaningi, umfana mayisesemncane kuyenzeka ebe nomntwana bemsupportela abazali bemtshela ukuthi you know what, sizokusupportela lo mntwana, but please make sure ukuthi awenze omunye umntwana uqeda isikole uhambe uyofunda. But once you start ukwenza ukuthi wenze omunye umntwana, it's where they distance themselves from you. Actually ukuthi you know what, we are tired now, so wesikhathi sokuthi ube indoda. Angisho wena decided ukuthi ube ubaba, so mase ubaba ke usuyindoda ke, hamba uyosibila, hamba usebenza uzokwazi ukunakekela abantwana bakho, because thina angesisakhona because when you have decided ukuthi sewuyindoda. So my question is, from this situation, ukuthi wena if you were umzali, what was going to be your reaction towards this situation? Or when what was going to be your reaction if you find yourself with a similar situation? Ngabe ungamshaya? But remember, ukumshaya wakho ukabili, usengamshaya ebuye ezokulimaza, because yena vele already usezibonakalisile ukuthi uyisigibeli. Secondly, umshaye umlimaze uboshwe uzomosha impilo yakho. Ngabe iphi indlela eright as umzali yokudila nesituation efana nalena efusithola ukuyona? Because I believe ukuthi many South African parents, they are dealing with the same problem, but abanye abanawo amandla okuphumela ngaphandle betshela umphakathi ukuthi you know what, we are tired, we are dealing with this, and we've been dealing with this for quite a long time, so we don't know what to do. Sicela nisisize, because into engiyibukayo umfowethu uzogcina hambe egcina embulala ubaba wakhe. Yabo? And I don't understand ukuthi usithathaphi isibindi sokutshela umuntu ngezinto zakhe, izinto asisebenzele ukuthi enzini ngasikhathi sini, where else wena ungenalutho. Because I believe if wena ufuna ukuthi kwenzakala izinto ngendlela yakho, you must man up, hamba usebenzele izinto zakho so that you can do whatever you want to do ngesikhathi sakho without bothering anyone. So if umzali ukhulisa abantwana bakho ngendlela eright, ubanakekela bethola yonke into abayifunayo, wenza noma ngabe yini ukuthi begcine besithole besekhaya fudumele, sometimes kuhle kubi, because kwesinye isikhathi uyamsiza umntwana umenzele yonke into, but not knowing ukuthi lowo mntwana lowo uyamspoila, not knowing ukuthi wena you are creating your own monster. You understand? Kwesinye isikhathi kuyenzeka wena umzali uthi umntwana wakho ufuna ukuthi eqine umkhulise kanzima, ngenxa yokuthi ufuna ukuthi ebe prepared for umhlaba, because umhlaba ngaphandle is harsh. Yabona, umhlaba is not friendly. It doesn't matter where you are coming from.
kuyenzeka nje lo mntwana lo usuyamhlukumeza, you are creating a trauma, you are creating a hatred towards lo mntwana lo ukuthi ehleze ekuzonda ebe nalesilonda sokuthi hey mina ubaba wayengangithandi. Kahle kahle as umzali ikuphi ongakwenza ukuthi udile nezimo kanjalo and avoid ukuthi gcine uzuyithola ususesimeni esifana nalesi? Because right now as a young person I don't know ukuthi iliphi side engalithatha la. Ngingathatha iside kamfowethu ukuthi ubaba wamhopha or ngingathatha iside laba, but at the same time wonke umuntu engasithola ekule situation efana nale. Wena ke as umuntu obukayo ikuphi ongakwenza? Yiphi indlela ongadila ngayo ngale situation le? Because already umfowethu uboshiwe uphumile ejele and nakhona bekaboshwele ukuhlukumeza abantu ekhaya. Ubuyile futhi he's still doing the very same thing, which means lento beboshelwe akakhonanga ukukhula efunde ejele ukuthi you know what I did was wrong and kumele ngiyeke lokho. Ubuyile, which means still usase-ready lo muntu for ukuthi engabuyele ejele, akanendaba ukuthi ejele bekwenzakalani. So yiphi ke indlela engcono esingadila ngayo nale situation? Iyiphi indlela esingayenza as a community to make sure ukuthi abantu abafana nalaba, iyiphi indlela esingenza ngayo as a community ukuthi sikhulise amadoda, abantu abaqotho, abantu abazokwazi ukulwelize belikhulise bakhe bebe ngobaba abaqotho kusasa abazovikela imindeni